Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Ayizondi ka bayibambe khona wengane zakwethu. Hayi mina sengikhathele mina ukukhuluma nezinsizwa, sengikhathele ukukhuluma nabantu engitshela ukuthi bayizinsizwa, sengikhathele ukugqugquzela. Kunzima ukunigqugquzela, nihlale nicabanga isibumbu, nihlale nicabanga utshwala, nihlale nicabanga onondindwa. Ayikho into enendaba nayo nezo. Lezi ibhamu kade nidlwengula ngazi izingane zabantu, laba abafana abaphathe ibhamu abahlale befaka ibhamu enqulwini. Siyazi lezi ibhamu ukuthi nidlwengula ngazi izingane zabantu, lezi enithandana nazo ngenkani. Intombi ayisakufuni ngoba uyinakekeli, ufike kubo, ufike uyikhombe ngesibhamu, ulale nayo ngenkani njoba ku December inqwabi izingane ezidlwenguliwe zidlwengulwa ngabantu abaswenkayo, abahambe beswenkile la nize nibethembe nibabone ngathi bayaphila, kanti imgodoyi yokugcina izinja, izinto ezidinga ukulahlwa. Nezwe izwe lakithi lisenkingeni, lidinga zona lezi ibhamu, azikwazi lezi ibhamu ukusebenza ngoba vele aniyithengelanga ukulungisa izinto, nayithengela ukwesabisa abafana bangakini, nathengela ukubulala ngazo abanumzana bendawo. Nibaqedile abanumzana bendawo njoba niyincoma nithi ngakini ngeke kwenzeke ukuthi, niyincoma nithi ngeke kwenzeke ukuthi abanumzana bekho, baba bendawo kabekho, nidlwengula amantombazana, nenza lonke uhlobo lomsangano. Ngiyabuya nalento yebhamu kulonyaka, ngizodila nalento yebhamu niyoze niyibeke emakhaya, ngoba angazi ukuthi umuntu usiphatha kanjani isibhamu endaweni engafanele, usiphatha kanjani isibhamu lapho ongenasitha khona, ongenalutho khona, kungekho ubungozi obhekene nabo, bese uhamba uyongena nasesibayini somnumzane enza umsebenzi wesihle, yena ekwazi inkomo wathatha umkhonto awubeka emsamo, wena uthatha isikhali esaqedwe obaba uzosifaka lapha esibayini. Sengizwile ukuthi lezi ibhamu nidlwengula ngazo amantombazana ayakhala, amantombazana awasanifuni ngoba kaniwondli, kaniwanakekeli, awuloboli. Wakhetha ukuthatha u30,000 uyothenga isibhamu kunokuthi uthatha u30,000 uhamba uyocela uthi baba bakwethuke bekwethuke, kodwa babe ngeke bekujikise naleyo mali. Niyimgodoyi ninabantu abaphathe ibhamu ngoba niyehluleka ukulwela izwe. Nawa ama Nigerians, nawa amaZimbabwean, naba abantu ama-China, wonke umuntu baligwamandile izwe, sebebaningi ngisho ngathiwa kuyasuka kuyaliwa namhlanje. Ngeke nize nilwe ngoba vele ningamagwala, anazi lutho. Nalezi ibhamu eniziphethe ngezokujuma abantu ngakuzona ezokulwa. Mavava mfo wasikhakhani, mfowethu ngisuka kude, ngelinye ilanga ngiyalixoxa mina uhambo lwami nawe, suka kude kabi nawe. Mina ngiyakwazi ukuthi ngaphandle kokuthi usukuleli izinga okulo manje sekuphoqa ukuthi ugadwe, sekuphoqa ukuthi ungakwazi ukuhamba ukhululeke, kodwa isibindi sakho ngiyasazi mina Mavava, ngiyasazi isibindi sakho singabafana e17 ngo2004. Nkosi yakwaZondi Mancinza, ngikwazi kudala mina Nkosi yesizwe, abantu abazi ukuthi ngikwazi kudala usungula indaba zama-forum, ulwela abantu abansundu ukuthi umnotho awuye ngakubona. Ngiyakwazi Nkosi yesizwe. Caba brothers anginazi bo baba, kodwa ngiyalizwa idumela leni. Ubaba uGwala ngiyalazi idumela lakhe, angimazi yena. Usinothi Indlovu ngiyanazi. Ngisacela bonke labo mabhizinisi, osomabhizinisi nengababalanga, ngicela nibatheke la mabe ukuthi banawo uFacebook, banawo uTikTok, ngicela nibatheke la cause ngifuna ukubazi bonke. Ngiyabacela Nkosi yami, niyabona yini ukuthi izwe alisaphethwe uhulumeni wala eSouth Africa. Sicela kini bafowethu eninamandla, sicela niseseke njoba silwa lento le, sicela nisiseke ngezinto zokuhamba, nisiseke ngezinto zokuphepha, sikwazi ukulwela izwe bafowethu, ngoba siyafuna ukulwela izwe. Mina ngedwa bo baba, ngiyafuna ukulwela izwe mina. Akukho ngisho elilodwa nje ikwerekwere kuthiwa ngiyalesaba mina, ukuthiwa ngeke ngilitshele ukuthi alibuyele kwela kubo uma kuzophepha umndeni wami, uma kuzophepha abantu engiyobe ngihamba nabo ngaleso sikhathi. Ngoba mina personally mayeza kimi umuntu nje ngeke azangenze lutho mina. Akekho nje umuntu ongangenza into mina. Mayeza kimi nje ngimbuka ukuthi nangeza kimi, akekho umuntu ongangenza into mina. Akekho umuntu ongangibamba ngamandla angiyise phansi mina. Siyanicela bo baba Mavava mfowethu, Nkosi yakwaZondi, bhuti bhuti oSixhobo Mpungose,
siyanicela bafowethu, siyanicela ngamadoda nje anohlonze right, siyanicela bafowethu ake niselekelele ingane zakwethu. Lo hulumeni uyadayisa ngezwe nawo yonke lemisebenzi eniyenzayo nani niyohamba nihambe ngelinye ilanga ngenxa yokuthi phela nina nisenenizinto ezimbalwa eninazo ezingaphezulu komuntu okhomona ofana nami. Akulula ukuthi nibone ukuthi nani lento izona affect. Makugcina ku-affecteke thina nani nizogcina ni-affecteke. Ngaphandle makukuthi abantu bayokhetha ukuphila nabo laba abantu esikhundleni sokuthi bephile nabantu bakubo. Ngiyabacela labo somabhizinisi engibabizayo ukuthi ngiyacela, abanye ngibazi personally, abanye ngibazi personally, nenkosi yazondi ngiyazi personally. uMancinza ngimaze engakabi inkosi, kuseyinsizwa nje sihlanganela lapha ema-airport Masamba, indoda engiyaziyo ukuthi injani. Siyacela akuyona into yokubukwa lena, akuyona into yokuthi mhlambe senzela ukuthandwa noma siyazi ukuthi siyenyanywa, siyazi ukuthi izingane zethu ingafa noma nini njengoba senza lezi, kodwa kulungile, kungcono kwenzeke okubi singasekho, ngoba izwe lethu liyonakala loniwa uhulumeni. For the love of the country, just for the love of the country, my friend. Sakusile Richards Bay yabo siyajuluka thina lokusivuke ngo3 silale ngo 12:30 ngo3 sesivukile. Siplana ukuthi izwe singalivikela kanjani, siplana ukuthi izwe singalenza kanjani libe lihle, siplana ukuthi singalekelela kanjani uhulumeni wethu ukuthi ubone ukuthi abantu base South Africa bakhathele kangakanani, nanokuthi kulungile phela konke lokade kwenzeka bekwenzeka ngoba abantu benganakile benikeza abaholi ithu. Njengamanje ke sesisela akuzukhola, akulalwe njengoba nibabona amehle njena nje, akulalwe ngeke kulala. Abahamba abantu abahambe bebuyele kwela kubo, thina sisale siyilungisa singabantu. Ama-Somalia, ama-Ethiopia, ama-Bangladesh, we know they're in Sandton, we know they're in Palito, we know in the most of estate, we know in Hillbrow, we know in our communities. This is not going to stop. We are not going to stop until you guys go back to your countries and fix your papers, and then you can come back to South Africa. So we don't care about social media, we don't care about the newspapers, we don't care about the news outlets that are labeling us. We don't care about you who are paying attention to what we are doing instead of keeping quiet if you don't agree and then you start insulting us. Mina, I'm too strong. You can insult me, I don't care. I don't compete with anyone. Even those that think they are competing with me, they are competing with themselves. I don't compete. I only win. And I don't start anything that is not going to see its end in a beautiful way. So this country is going to get better. And after this, after the 30th, we are going to factories, we are going to farms, we are going to, your business is going to get hurt. Whoever is illegal immigrants in the country and illegal foreigners, your business is going to get hurt very bad, because it's not helping South Africa anyway. Lapha Richards Bay sicela nisilindele ngabo 7:30. Silindele insizwa ihlangane lapho ngaserenki, erenki yamabhasi nerenki yamatekisi lapho kunobhuqu khona. So hlanganela khona. It's our country. No amount of insults will slow us down. No amount of propaganda is going to slow us down. No amount of scare tactics from the government is going to slow us down. We are going to win. You, all of you illegal foreigners, all of you thugs who left your countries and came to South Africa, and now you are insulting South Africans. You are stupid, you are a failure, you are nothing. You are supposed to be in your country, fixing your country, doing what I'm doing in your country. But you are here in South Africa on social media,
insulting South Africans. You are not making any difference. The reason why your country is like that is because of the same attitude where you leave your country, you come to South Africa to swear and insult South Africans. That's why your country is like that. South Africans siyabonga, nina bakithi siyabonga, nina benkosi siyabonga. Qhubekani ningabanaki ningabaphenduli. Laba bathuka inhlamba nje Facebook ningabaphenduli. Ngoba the reason why their countries are like that, it's because they pay attention to stupid things. They pay attention to things that are not relevant. We as South Africans, we stood up for our country. We stood together with amaXhosa, amaPedi, amaVenda, beSotho, amaGhaghabe, amampondo, nawo wonke umuntu. We stood up and said, enough is enough, we need to fix our country. So let them swear as much as they can. But that's the only thing they know. Why their countries, if they are smart, why their countries are like that. South Africa is going to, no politician is going to save you. Go back to your country. Hambani, hambani. Siyephe njengamanje. Thank you. Papa yini siyabonga. Uphakela Mthakathi is calling out all South African men to say, can you please stand up and fight the issue that we are having on the ground in South Africa? Because if we don't do that, nothing's going to work out. Even if we know that the fight that we are fighting, it can get our kids in trouble, can get us in trouble, but we still have to fight for the country as men. And the other one, he was talking about the Rustenburg March and March, which will be held, I think, today. Yes. Which means this man is working, guys. Like, he is working really, really hard. It seems like he's not even sleeping. Because what do you mean that you're waking up at 3 a.m. and you are sleeping late? Like, people are really working hard out there. People are really, really working hard. This is a job, actually. Yes, let me just put it like that. This is a full-time job because you're waking up early in the morning and then coming back late at night, sleeping in late hours, which it is, man. It is. But anyway, please say your thoughts down below in the comment section. What do you think? Because, hey, guys, it's a lot. A lot is happening in South Africa currently, but let's just hope that all ends well. Everything will just go well for everyone. No bloodshed and nothing will happen to anyone.